Manje nasikia mapopo passport. Uthini? Akufanele abaqala babantu bayenza ama-shoplifting batshontsha. Bheka kunjani? Mzansi mabahambe mphakathi angithathelele ithuba bafowethu ngimbonge kakhulu umsebenzi suka lapho mawufuna ungizwa sondela asike speaker ngithanda ukuthi mhlambe ngithanda ukuthi sithathe 2 weeks siwafakela incwadi ukuthi aweze ezothatha imemorandum ifem into eyenzakalayo manje amaphoyisa azama ukubafonela ababamba amafoni right ababamba itsesenzi istep sokuqala ababamba amafoni bengabambi nje amafoni cishe icompany 1 esihloniphile iJMR ikhona la ngiyasho futhi namanje makukhona enye icompany ekhona ayiziveze ingasifiki yezwakala yebo la njoba sila mphakathi sila ukuzohanda over imemorandum kuma owner ama company ase Al Road yeah. Each and every company in a memorandum yayo. So kuyathusa ke noma kuyadina futhi. Uyabona? Inhloso nenjongo ukuthi siyazi ukuthi baqashisa abantu bangaphandle. Yebo. Baqashe abantu bangaphandle. Yebo. So ufika isikhathi la sithi khona enough is enough ukuthi amafeme ethu abhilonga kithi agcwala abantu bangaphandle njalo so into ekhona silindileke kuno general manje ayisibalekile bafowethu asishayile nizami yeah njengamanje ugeneral wamaphoyisa la uzama indlela zokuthi betholakala ngezwakala ningizwila ngithi masiqala ngilong address imhlangano ngithi sino phase 1 sizoba no phase 2 yabona ku phase 2 sesiphoqwa yibo ngoba besisoya kwenye indawo angithi nasemalokishini sinabo labantu niyayibona leyo so bayasiphoqa ke manje ukuthi siphinde futhi sibuye size kubo sesizobaphoqa ngenkani sinqonqoza door to door sicela ukhipha ishangane sikunika umuntu yebo yezwakala bafowethu yebo so silindile la isikhathi sika12 esifike ngaso asikashaya silindeka ukuthi sizwe ngamaphoyisa ukuthi makushaya u12 senze njani ngezwakala yebo